Nginibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV, ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla. Today ngivakashele ubaba uzongichazela kabanzi ukuthi why azile la ekhaya namhlanje studio. Sawubona. Sawubona njani sisi? Ngiyaphela kunjani? Ngicela i-mic usondeze ku. Yes. Ngicela usondeze futhi. Yes. Uhleli kahle? Ya, ngihleli kahle. Ngicela ubulise ababukeli emakhaya usichazele ukuthi usuka kuphi ngokuhlala. Sanibonani balaleli emakhaya, ngihlala ngisuka eMlazi. Oh, okay. So yini eqina umoya uzubala ekhaya namhlanje? Eish. Ukona. Ukona. Inkinga. Inkinga zingangozulu. Ey, Kwenzakalani? engimoshile empilweni. Ngimoshe kakhulu. Kangangoba sengisaba nokuthi ngitshela umama ukuthi ngenzeni kahle kahle. Into eyenzeka la besibeka imali yebhizinisi la ngenayo. Sibeka le mali lena efaka ku-account nami ngifaka ku-account ukuthi uma sesibona imali ukuthi isi-right bese siyaqala ukuthi sivule ibhizinisi. Kanti into ezokwenzeka kumina ukuthi le mali ngiloko ngiyisebenzisa ngale engazi. Ulokhu uyisebenzisa le mali? Yiloko ngiyisebenzisa le mali ngiloko ngithi ngizoyiphesha kodwa-ke igcina ingaphesheki. Kodwa uma usebenzisa le mali-ke wenza izinto zasekhaya ey'shodayo? Eish, okubuhlungu awukho nokodwa engikwenzayo kwasekhaya. Le mali ngiyisebenzisa kabi. Ngihamba ngididiseka la emgaqweni ubona iy'mbali zezwe la eminyango. And le mali lena bengiyisebenzisa nabantu besifazane. Hhayi futhi oyedwa. Abahlukene Ngoba phela manje uma ngiqhamuka njengomuntu onemali vele alright nabo futhi bayabona ukuthi hhayi. Kodwa Nkosi yami. So umama masathola ukuthi nje le mali nje iya lokhu inxunzuku. Mawubhekile sezoba njani ubudlelwano phakathi kwenu? Kuzoba nzima kakhulu. Ingakho nje ngicela ukuthi nibe nokungisiza ngoba manje yena umuntu ongenalo ulaka kodwa esimene esifana njengalesi uzoshintsha kakhulu ngoba uyangithemba ukho konke engikwenzayo kodwa manje mase kutholakala ukuthi mina angisenzi ngendlela lefanele kuzoba nzima kakhulu. Kona ngiyafisa ukuthi ngimtshele kodwa angikwazi ukuthi ngimqonde ngoba usuku nosuku noma ngingena endlini noma ngithi ngiyambheka ngiba nalo uvalo. Kwakuthiwa akakubuzi ngayo imali? Ukangibuze ngimtshela ukuthi hhayi imali isase-right yonke into kuhamba kahle kushoda kancane sibone ukuthi senzenjani ukuthi singavula ibhizinisi lethu. Lapho ngiqamba amanga ngahlaza. Kuzoba nzima Jesu. Yeah. Ngonile kakhulu. So njengoba uzofika la ingoba nakho sesisondele isikhathi ukuthi niqale ibhizinisi lenu noma ufuna nje ukuthi ubuziqhathulula kuse-early? Bese sifikile isikhathi ukuthi singaqala ibhizinisi ngoba manje masibheka isikhathi la sikhona sibeka khona imali. And ila kukhomba khona ukuthi manje imali sivuthiwe sesingaqala ukuthi senze into ebonakalayo. Uyasebenza umama? Umama uyasebenza. Nawe uyasebenza? Nami futhi ngiyasebenza. Oh, okay. Ya, kodwa bese sifuna ukuthi sibe nento yethu esizoyimela nje. Mase inhloso ibe ukuthi niyeke umsebenzi? Siye kumsebenzi, sisebenza. Hayi, ake ngikulahle nje uzimele nje njengobaba. Sike simfonele. Okay. And uzokhuluma naye kuphela mina nje wena wazi mama wakwakho. Yeah. Mayehlafuna nje ngizokudedela kuhlafune kahle. Hey. Sawona Mountain. Siyaphila. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla from iBlack Life TV. Ungakhona usinikeza isithutshana?
Hayi singakhuluma sisi. Okay ma, ngihleli nobaba wakwakho la e-studio, khona afisa ukukhuluma nawe ngakho. Bengicela nje ukuthi umlalele. Sawubona sithando sami. Mina ngumuntu ozenza vele Uyaphila kodwa? ngiyaphila baba. Ya, ukuthi ngicele isho le ukuthi bangisize ukuthi ngizokwazi ukuthi ngikhulume nawe ngoba manje mina ngiyahluleka ukuthi ngifacane nawe. Yini igama leshow? Sithando sami, Ngikho yini igama leshow lo uye kuyona? sithando sami, sithando sami. Yebo baba. Inkinga yami sithando sami, kunento ebeloku ingidla ngaphakathi engakwazi ukuthi ngikutshele yona. Ngilalela. Le mali le kade siyigcina sithando sami, le bekade wazi ukuthi ikhona kwi-akhawunti ayisekho, Mama, ayisekho yonke. kodwa ngikunini. Ngiyisebenzise kabi. Ufuna ngenze njani nje manje ngempela ufuna ngenze njani? Yona bengitshela ukuthi vele ngizokwazi ukuthi ngiyipheshe kodwa kwenzakanga. Kwenzakaleni? Uthengeni? Wenzeni? Ngithenga ngalutho sithando sami, ngidlale nje amantombazane ethu. Bengiyisebenzisa ngidla namantombazane. Okubuhlungu nje ngiyisebenzise leyo mali leyo ngendlela engekho right sithando sami. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi kuze kufike kulesi sikhathi esifana njengalesi. Manje vele wadecide nje ukuthi uyisho ukuthi ngifonela ngendaba engaka gaxa sendaba engazi ukuthi kufanele ngiphathe kanjani ngisini ngempela kuze uyazi ukuthi kubaluleke kanjani. Ngiyakwazi lokho kodwa ukuthi ngiyazi ukuthi yibona abantu ababezongisiza kuyo yonke le nto ukuthi ngikwazi ngikhulume nawe. Ngicela ungixolele sithando sami. Yazi ngazi ukuthi ngingafuna ukuthi ngithini and uyasazi nesikhathi sekufanele ukuthi siqale ngayo sisebenzise le mali ngoba lento le ifale iy'ngane zethu. Manje masesiyidla imali fanele ngithini mina? Ngizozama sithando sami ukuthi ngizame ngayonke indlela ukuthi ngiyibuyisele kodwa angazi ukuthi kanjani ngoba manje le mali ibisiningi kakhulu i-akhawunti. Besifanele ukuthi imali besesiqalile sesinebhizinisi lethu manje. Kodwa uNkulunkulu wami. Ngiyaxolisa kakhulu sithando sami. Angazwenza into engaka kodwa. Ngiyaxolisa mama. Cela ungixolele. Nje lokho besikwenza konke nje kuyizeleze kahle hle. Uchaza ukusho njalo. Anginjalo sithando sami kodwa ngilingekile. Ngisuke ngalingeka nami sithando sami. Cela ungakhali. Cela ungakhali sithando sami. Cela ungakhali sithando sami. Ngizozama yonke indlela noma mhlawumbe ngiye emabhenki ngiyozama iloni ukuthi ngizame ukuthi ngiyipheshe back. Ngiyazi ukuthi ngiyini. Nama ngithanda ukubona usukhala kanje insizwa yami iba buhlungu kakhulu. Emabhenki. Sithando sami. Ngonile sithando sami ngiyazi. Cela ungixolele sithando sami usukhala. Insizwa yami iba buhlungu mase ngibona ukhala. Please sithando sami cela ungixolele. Ngithini manje makunje angazi ngempela. Angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Cela ungixolele sithando sami. Umusha imali enkulu kangaka. Yabona kunzima sithando sami. Ngimoshile. Kodwa ngizozama ngayo yonke indlela njengendoda ukuthi ngiyibuyisele yonke le mali. Ukuthi nje kuphela nje besingidla ngaphakathi ingakho nje ngicela ukuthi ishow le ikwazi ukuthi ingisize. Ibingidla ngoba bengakwazi ukuthi ngikubheke. Kufanele ngithini ngempela angazi. Ngiyabona nje
ngiyakile njengamanje ngazi kunale ngithini. Nxesi sithando sami. Nxesi. Nxesi sithando sami. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa. Eish. Siyabonga kakhulu mama ngesikhathi sakho. Ubaba uzobuya lapho ekhaya kungekudala. Ngiyacela nje ukuthi umuphi ithuba nizame ukukhulumisana ngayo yonke lento. Mhlawumbe ikhona iplan anayo. Siyabonga mama. Hey, ngazi. Njobe khala kanjena nje yamona ukuthi akekho right. Uyamuzwa ukuthi akekho right. So ikhona iplan mhlambe ongenza ngayo ukuthi uzama lokho ukuqongelela futhi ubuyisa imali noma nje ayikho futhi iplan. Iplan yona isikhona. Ikhona. Ikhona iplan ukuthi ngiphinde futhi ngizame ukuthi ngibuyisele isimo sibe right ekhaya ngoba asisekho right manje mase sifana njengalesi yabo. Ngendlela ekumosheke ngayo kodwa kufanele ukuthi ngilungise njengendoda. Ngizozama ngawo wonke amandla ami. Ukuthi ngiyibuyisele back. Or noma ngiye emabhenki ngiyoboleka amaloni ukuthi ngiyibuyisele. Futhi lesisokhokha yona inzalo leyo. Sekudaleka izikweletu. Sekudaleka ilokho kanikule kodwa bengafanele ukuthi kube kanjalo ngoba imali bese lokhu sibeka nobabili. Bathi-ke uzizwa kanjani ukuthi ukhonile ukuthi umtshele manje wabhodla? Ngizizwa ngikhululekile njengamanje ukuthi lento beyade ngidla ngaphakathi useyazi ngayo. Noma kuthiwa ngabe ngiyambona manje ngisathuka nje ngasekuqaleni njengoba ngifisile. Nginethemba ukuthi uzongixolela. So uyathembisa ukuthi kodwa ke uzokwazi ukuthi uzame ukuthi uyibuyisele le mali le. Ngiyathembisa kakhulu. Because leli business leli nalihlose nababili. Nilibona futhi nini ukuthi lizonisiza kangakanani ekhaya. Sibonga kakhulu ukuthi uzivakashele kuhlelo lethu. I hope uzohamba kahle mase nizama ukukhulumisana nomama ekhaya nibe nama plans ukuthi nidlula kanjani lesi sigameko lesi. Yebo, hayi ngibonga kakhulu nami. Siyabonga kakhulu ngesikhathi seni nani ukuthi nibuyele le show. Ngiyabonga futhi nani ukuthi ama-ad anwaskiphi. Nangithembisa kanjalo ku-comment section angakhohle kuze kube manje. Sisepavilion ke Pavilion Hotel North Beach. Na uma ufisa ukuthi uzoyiphuzela iphuzo, uzolala show umoya eduze kolwandle, ungaphezulu kwamukeleke ukuthi ungafika kule hotel le. Ngicela ungakhohle ukuthi subscribe, ulike, ushare ngithanda kakhulu. Bye. Yebo, siyabonga.